Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelane lapha futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili Inkezo. Mina igama lami nguMfeza Ntuthuka Khumalo, bathi ila sibona amagumede. Ngana wethu makuthi mhlawumbe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bese futhi ngilandela ku-Facebook isikhulu sikhasi @Radio Inkezo ZA. Ngane zakwethu-ke qophe kumlando laphana umthandeni umfoka amancele Chokamelisha umshove enkani kwaba nenkani insizwa lephansi emhluhlu emdletsheni ngenkathi yenza bekungalindelekile lapha nokuthi ungakwenza. Ukhumbule ukuthi kunengoma enkani zakwethu ephumile ekhisho uJombe hambisana noKhuzani Ndlamlenze umfoka Mpungosi insizwa senkandla Mandaba ethi noma ungavala. Le ngoma engaza ukuthi inqunywa abantu abaningi kakhulu lapha ezinkundleni zokuxhumana. Siyabona ukuthi ngempela engathi hamba phambili kulezi insuku laphana singasho ukuthi sematheni ke laphana abantu nje bancoma ubuciko balezi insizwa ngokuhlangana kwabo uphuma icwecwe elifanele. Le nsizwa ke laphana umthandeni umfoka amanqale naye ube ngomunye futhi abafike bancoma kanjalo le ngoma laphana. Uye laphana ekhasini ku-Facebook wafika washaya screenshot sayo ingoma laphana ekukhombisa ukuthi kade ilalela ku-YouTube. Wasebhala ukuthi noma ungavala suka phuthuma laphana ku-YouTube, yatholakala ikhona nelinki. Basebenzile abafowethu futhi bazimisele kakhulu, bakhuthalele kakhulu, siyabonga. Ubhale kanjalo ingane zakwethu umthandeni. Ngibona abantu abaningi impela batrenda isale posti trend laphana ngempela ukuthi-ke umthandeni sencoma isitha saka. Sawuzwe ingane zakwethu kusho ukuthini lo, kodwa nje mina-ke ngibona abana-ke umthandeni enza into enhle ekukhombisa laphana ukuthi-ke umculo akuwona laphana-ke into kumele uyithathe personally. Basuke bezinqakela bangozakaba kanjalo uma ngabe bakhiphe lo munye kumele umseke umsapote laphana, ungakhombisa ukuthi-ke sekuyisitha saphakade laphana, nanokuthi-ke khombisa abalandeli ukuthi-ke kahle kahle laba bhemu bayezwana ngakolunye uhlangothi. Angazi mina mhlawumbe kuthini kwakukhuluma okanye ukuphawula ngalolu daba, kodwa-ke sibehla comment section kongixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakuvu ngalolu daba. From ila sibone ingane zakwethu-ke sengiphuma njena, kodwa ngiyanithembisa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kuvidiyo elandelayo. Okwakho subscribe nisiphatha kahle nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.